Bantwana basekuphakameni sizovula ngesihlabelelo 81 inkosi busuku phakame kwebandla. Thixo unamandla onke awesiphelo
Amen. Amen. Ngaphambi kokuba ngingene empumelelweni ngicela ukuba ngidlulise lokho kukhuluma okuvela ezulwini. AmaNazaretha kakhulukazi lapha eNqoba Zethu ayazi ukuthi ngonyaka odlule noma mhlawumbe 2018 kodwa bekuwunyaka odlule lapho esaba nomyalezo wavela engilesini ukuthi kukhona isifo noma izifo ezizovela. Yayisithi-ke ingilosi lezi zifo azikabanagama kodwa izifo ezimbi kakhulu ngaphezulu kwalezi sicabanga ukuthi thina ziphi. Kukho okunye eyakushoyo ngaphandle kwalokho engikushoyo. Iyasitshela lokho nje. Sabheka-ke ukuthi lezi zifo zifika nini nokuthi zisima kanjani. Njengoba sonke sazi kukhona-ke isifo esesivelile. Sonke siyasazi noma singazi ukuthi isifo esimi kanjani. Kodwa kuyisifo esiyingozi kakhulu. Ufikile-ke umyalezo futhi ovela engilosini ukuthi onke amaNazaretha kaNkulunkulu ayacelwa ukuba bokuqala sicele uNkulunkulu ukuba asinqobele lesi sitha. Sinqobe singadlulubali la eSouth Africa nokuthi singasithindi thina. Lesi sifo sizobe sinikelela ukuthi uNkulunkulu asivikele ukuthi lesi sifo singababikho lapha eSouth Africa noma singadlulubali la eSouth Africa, sivikeleke kuso. Umyalezo-ke uthe sizonikela ngo-20 bese kuthi ngawo wonke amasabatha ngaphambi kokuba kuvalwe inkonzo yasemini siyokwenza isiguqo esiqondene nalesi sifo. Onke amaNazaretha kaNkulunkulu noma ngabe akumapha amathempeli ngaphambi kokuba bevale inkonzo bayokwenza isiguqo noma bengasenza sivaliwe akuzange kwacaciswa kodwa nje kuthiwe njalo ngeSabatha senze isiguqo esiqondene nalesi sifo ukuze-ke kungababikho ukudideka. Lesi siguqo siyosenza uma sesivala inkonzo onke amathempeli. Uma sivala inkonzo basenze lesiguqo. Kulabo abangake bebe na u20 kwanamhlanje njalo ngaleso sikhathi abawuthola u20 besinikelele lesifo. Ungasali umuntu ongazi ukusinikelela ngoba njalo ngamasabatha, hayi ukuthi njalo ngamasabatha sonikela u20 kodwa kufanele ukuthi sonke siunikele lo20 sicele kuNkulunkulu ukuba lesi sifo singasehli. Amen. Nalapha-ke sizosenza uma sesivala inkonzo hayi kuphela ngeSabatha nabasesiguqweni kakhulukazi isiguqo sika12 ebusuku. Labo abakwazi ukuya esiguqweni sika12 ebusuku bayothi uma besesiguqweni besibike lesifo kubo. Amen. Ilokho-ke ebengithi angedlule kukho ngaphambi kokuthi siqhubeke. Lokhu kufanele kwenziwe yiwo wonke amathempeli ebandla iNCG.
Swavik sithi ibandla le-NCG ngoba ingilosi ayikwazi ukushayela onke amabandla lomthetho. Kodwa la e-NCG siyacela ukuthi sonke sikwenze lokho. Amen. Ngiyedlula ke lapho. Ihloko engikhuluma ngaso sithi asilwele ukunqoba izeduko zethu. Amen. Asilwele ukunqoba izeduko zethu. Sizwile lapha uShembe ekhuluma ngezeduko. Ngicabanga ukuthi uverse 3 uthi abanqobe izeduko zabo ayazi ithi hayi inhlanhla yabo abanqobe izeduko zabo ayaziwa imfuyo yabo ubuningi bayo. Hayi inhlanhla yabo abanqobe izeduko zabo ayaziwa imfuyo yabo ubuningi bayo. Uma sikhuluma ngezeduko sikhuluma ngezono. Ngamanye amazwi ukunqoba iseduko sakho ukunqoba isono sakho. Njengoba sihlangene sinezono ezahlukene. Ezinye bazazi abantu, ezinye abazazi zaziwa nguwe. Kodwa sonke sinezona akakho umuntu onganasono. Kodwa futhi kufanele ukuthi sonke silwele ukunqoba izeduko zethu. Ngoba uma sinqoba izeduko zethu noma ngabe zinjani uNkulunkulu uyosixolela kuzo. Incwadi kaIsaiah 44 verse 22 ithi ngesulile iziphambeko zakho njengefu nezono zakho njengemilaza. Buyela kimi ngokuba ngikuhlengile. Ukhuluma uNkulunkulu lapha. Ngesulile iziphambeko zakho njengefu nezono zakho njengemilaza. Buyela kimi ngokuba ngikuhlengile. Ngakho ke njengoba silapha siyazi ukuthi sinezono. Kodwa futhi sinomsebenzi ukuthi izono zethu sizinqobe. Isiphambeko zethu sizinqobe. Ukunqoba isiphambeko somuntu kuhambelana nabantu. Abanye abantu noma bona abaze ngabona ukuthi bayona. Kukhona abantu abadaleke kanjalo ukuthi umuntu noma engona kanjani engabuzi kukhuluma. Kodwa abanye abantu abanenhlanhla bayabona ukuthi bonile. Kodwa uma ungakwazi ukuthi uwonile usuke uneshwa ngoba ukukholwa kwakho akulula ukuthi kuqone. Ngoba umuntu ongafundiseki. Ngiyafisa ukuba abantu bekwazi kakhulukazi laba basuke besanda ukukholwa ukuthi ukukholwa kune-stage uhamba ngazo. Okokuqala ukukholwa ukuthi ufunde ukuthandaza. Uma ukholwa kodwa uthi uyakholwa ungakafundi ukuthandaza usuke ungakaqondi ukukholwa kwakho. Ukuthandaza okubalekile kubili ngosuku kuleli bandla angazi kwamanye amabandla kodwa ebandleni lamaNazaretha ukuthandaza kubili. Okokuqala kufanele ukuthi uma uvuka uthandaza. Uma ulala uthandaza. Uma unamandla ungathandaza noma uvuka ebusuku ngo-12. Kodwa ukuthandaza ulala, ukuthandaza uvuka. Ukuthandaza okubaleke kakhulu kunakho konke. Ngoba ukuthandaza kupha amandla umuntu othandazayo. Ingilosi ikhulume kakhulu ngokuthandaza.
yathi abanye abantu babethi mabethandaza bethi bethandaza bebe bejahe ukubona iTV manje ugcine uthandaza ucabanga ukuthi ungakhohlisa uNkulunkulu bejahe ukubona iziqephu ezithize. Ukuthandaza must be a very clear dedication. Uma uthandaza akufuneki ukuthi ucabange enye into, kufanele ucabange ukuthi ukhuluma noNkulunkulu. Ngangokuthi it's a wise thing ukuthi uma uzothandaza uthi uma uguqa uke uthule ucabanga ukuthi uningi umbize uNkulunkulu ungakasho lutho, ngoba ukuthandaza akusiyona into ongayigolima, akusiyona into ongayigolima ukuthandaza. Angeke uthandaze ngokuthi hayi sengenza nje. Lokho kuthandaza ukuthi sengenza nje nakubaliwe ezulwini. Ngakho ke uma uzothandaza ungasho ukuthi ngithandazela ukuthi ngingaze ngishayelwe isikhathi esithize ngedlulwe izindaba noma ngedlulwe yini. Ukuthandaza ufanele ingqondo yakho yonke uyibeke ekuthandazeni, ngoba ukukhuluma noNkulunkulu kwedlula yonke into ongase uyicabanga. Owakuqala, uma uthandaza uqale ngokubonga. Ungathandazi ungabonganga. Uma ulala uthi Nkosi ngiyabonga ukuthi ungigcinile imini yonke. Nkosi ngiyabonga ukuthi ungigcinile imini yonke. Njengoba ungigcinile imini yonke ungivikele ezitheni zami. Wangivikela nasezingozini. Wangivikela kuyo yonke into ngase uyibonge uNkulunkulu ngalolo suku. Usuku nosuku kufanele kuba lubaluleke kuwe ngokunikezwa uNkulunkulu. So ngaso sonke isikhathi kufanele ubonge ukuthi Nkosi ngiyabonga ukuthi lolu suku ungiphile lona. Bese emva kokubonga bese kuba khona ukucela. Nkosi ngiyacela ukuba nangalobu busuku ungivikele bukho. Ungivikele ezingozini zalobu suku, njoba sisho ngihlabela, ungivikele ezingozini zalobu suku. Ube lukhukho nesicamele ungembese ngomsa wakho. Uyacela lokho. Okunye okulandelayo usungacela. Kodwa into yokuqala okufanele uyenze mawuthandaza ukubonga. Uma usubongile bese uyacela. Ubonga imini uNkulunkulu akuphe yona, okuvikele kuyo ezingozini, okuvikele kuyo ezitheni zakho, ngoba zimbili izinto eziyinkinga kuwe. Okokuqala ingozi yinto ekwehlelayo ubungayilindele ongayazi ukuthi iqhamuke kanjani. Okwesibili izitha zakho, ngoba noma nezitha ziyingozi kodwa izitha kusuke kungabantu abenza into embi kuwe ngenhloso ethize. So ke uma ngabe ulala bonga kuNkulunkulu ukuthi ngiyabonga Nkosi ukuthi ungivikele ezingozini zonke zalemini. Uma usuthena ezingozini zonke usubale yonke into ibingasiwehlele,
ungazange wayilindela. Bese ubonga nokuthi uNkulunkulu ukuvikele ezitheni. Okwesibili bese uyacela ukuthi Nkosi njengoba sengiyolala njena ngicela ukuba ube lukhukho nesicamelo ungembese ngomsa wakho ungivikele ezingozini zobusuku ezingase zingehlela. Kufanele ukuthi sikwejwayele ukucela ukukholwa. Sicele ukukholwa ngaso sonke isikhathi. Ngiyacela Nkosi ukuba ungiphe ukukholwa. Ngiyacela Nkosi ukuba ungiphe inhliziyo ethanda wena. Ngiyacela Nkosi ukuba ungiphe inhliziyo eyenyanya isono. Ngoba uma ungenayo inhliziyo ethanda uNkulunkulu, ukukholwa kwakho akuqinile. Uma ungenayo inhliziyo yokwenyanya isono, ukukholwa kwakho kusengozini. Ngakho-ke ngaso sonke isikhathi kufanele uyicele inhliziyo yokukholwa. Uyicele inhliziyo yokuthanda uNkulunkulu. Uyicele inhliziyo yokwenyanya isono. Ngoba lezi izinto lezi eziyinkinga noma usukholile. Noma usuvuka ekseni guqa uthandaze. Ukuguqa uthandaze ungathandazi nje ngoba uthi ufanele. Ukuthandaza kokuthi ngithandaza ngoba kufanele usuke kungakabayikho ukuthandaza. Nokuthandaza kokuthi angisheshe ngiqede ngoba sengithandazile akukabayikho ukuthandaza. Ukuthandaza ngaso sonke isikhathi must be dedication to God. Akube ukuthandaza kokubonga. Nkosi ngiyabonga ukuthi ngalobu busuku ungivikele ezingozini zonke zobusuku ebengase zingehlele. Ungivikele emaphusheni amabi noma ngabe abeyimoya noma benjani, wangivikela ezitheni zami ngoba izitha zezebusuku. Nkosi njengoba sekusile ngiyacela ukuba le mini uyenze ibe imini enhle kimi. Ungivikele ezitheni zami. Ungivikele emashweni ngoba akuyona yonke into eyenzeka kuwe esuke isoshwe izitha noma isoshwe uNkulunkulu. Khona into eyisehlo nje eyikwehlelayo. Kodwa uma uthandaza ngisho into ebizokwehlela nje uyavikeleka kuyo. Kungafanele ukuthi kuwe ibhasi njoba kade ewa nje amabhasi. Kodwa bese ukhishwa wena kuthiwa ungaligibeleli ibhasi. Ngoba ucelile kuNkulunkulu ukuthi akakuvikele. Ngenkathi ucela kuNkulunkulu ukuthi akakuvikele, ingilosi isondela kuwe ngoba icelwe nguwe. Bese kuthi lapho bese kufanele khona kudaleka ingozi. Bese ingilosi ifika ivika leyo ngozi. Ngelinye ilanga ngikhohla le ndawo. Ngangisolundi ngihamba ngemoto. Kanti njoba ngihamba nje ngemoto kuzonqamla ingane ngaphambi kwami.
noma ngisazi noma kwingane kwasekumuntu nje nqamuka nje eyithwalele nje angimboni lo muntu ngathi ngithi imoto yayithi ngethuba ngenkathi ngethuka ithi le moto nalona uyethuka uyabaleka ngathi mina ubani lo shaya ihuti ushaya ihuti ihuti shaya le moto engidrivayo kodwa ayishawa yimi angiyazi ukuthi ishawa ubani kodwa lelokuza lena yakhala ngendlela ukuthi nami ngacishe ngadedela isteringa nalona benqamula wabaleka lapho lapho ngaxakeka ukuthi le hudi bishawa ubani ngoba uma le hudi bingakhalanga bengumshayile lo muntu kodwa ubani ebeshaya le hudi ngase ngibona ukuthi ihudi ishawa uNkulunkulu amen ubevikela mina ukuthi ngingamshayisi umuntu kodwa yonke lento yenziwe ukuthi ngaphambi kokuthi ngiphume ngithandazile ngacela ukuthi uNkulunkulu akangivikele ngithandazile uthi ubaba ilanga kumthethwa waye umshushisi la embumbulu nami ngangaba umshushisi ngaba imanje nomthethwa wayo umshushisi waba imanje khona imbumbulu ke angazi ukuthi manje sinjani kodwa ngaleso sikhathi yayinezimpi ezixakile ngiyakhumbula ukuthi kwakunabantu bakhona abaphenduka amakati beboshwe mhlawumbe kuboshwe abantu abako 20-30 bevele phambi kwakho nampela bangena abantu igagayi lapha enkantolo umthetho wawo umshushisi wawaphansi ngoba laba abantu babephatha imithi exakile bahleka kakhulu wathatha wakhishwa sewephansi umshushisi wayesiyathathwa usuka kubaba ilanga sebefike bebika ukuthi baba lo mfana uthena esenkantolo kwenzeka kanje wayese enikela wayesethi baba inkosi ibusise kodwa uthe umthetho eyosithela lapha wayesethi bizani lo mfana wayese uyabizwa umthetho wayesethi mfana ubani owakutshela ukuthi ubohamba uye emsebenzini ungathandazanga wayesethi uyazini ukuthi uma umuntu engathandaza akaziwa ezulwini uyafana nje nenkomo wathi ke ungalokothi uhambe uye emsebenzini ungathandazanga ngagcina ngisebenza nomthetho lento yenzeka ngakafiki embumbulu kodwa njalo uma sesiye emsebenzini sasihlangana ekseni ngoba waye umakhelwane wami sithathe isixephu siguqe sithandaze singalokothi siye enkantolo singathandazanga ngoba ubaba wayesifundisile ukuthi ngaphambi kokuba nihambe niye emsebenzini anothandaza ngoba umuntu ongathandazi akaziwa ezulwini umuntu ongathandazi akaziwa ukuthi uya exista ezulwini ufana nentuthwane nje ufana nenkomo nje ukufa nokuphila kwakho kuyinto ezenzekalayo but not because uvikelwe uNkulunkulu ngoba awaziwa ezulwini ngakho ke ukuthandaza kubalekile ngoba ukuthandaza kukwenza ukuba uzwane nezingilosi uma ngabe uthandaza you are introducing yourself to the heavenly abasezulwini abakwazi because there are millions and millions of people on earth so awaziwe ezulwini kodwa ezulwini waziwa ngokuthi wena ufune ukwaziwa
anganoma ningangizwa. Ezulwini uyaye waziwe ngoba wena ufuna ukwaziwa. And into yokuqala okufanele uyazi ukuthi ezulwini waziwa ngoba uthandaza. Ngoba ngenkathi uthandaza ungathandaza kabili kathathu bese ingilosi zibuka ukuthi ubani lo. Yabo. Ngokuthi uqhubeke uthandaza bese ingilosi zigcina seziza kuwe zizolalela yonke into oyishoyo. Lento ayikuthi ngayifundiswa ingilosi. Mina ngakhula ngithandaza. Angaze nje ngihlale ngingathandazi. Njengoba ngike ngasho ekseni ngathi ngabona komnye umuzi kufika ingane ekseni ithi ngibizwa komnye umuzi. Ngithe mangifika kulomuzi kwase kukhuluma umuntu ekhuluma kwenye inkosikazi. Kodwa ekhuluma njengalabo abantu ababonayo. Wayesethi lo muntu lo ekhuluma lentombazana ekhuluma kule ntombazana okhuluma olokhoza okhuluma kuyo. Wathi lo mntwana engikhuluma kuye umzukulu wami. Ngithena laba abahleli kuya ake besuke kuye ngoba ngifuna ukukhuluma naye. Ikhona into ebalekile okufanele ukuthi ngiyikhulume kulo muntu. Ngikhulume ngayo. Ithi ke lo muntu lona laba abahleli kuye ayimukelekile lento ekukholweni. Ngitshelwa umuntu okhuluma kumuntu uthi lento laba bantu lamadoda ahleli kule ngane ayivumelekile lento ekukholweni. Kodwa ngithena ngesuke ngoba ngijahe ukuthi ngikhulume lento ngikhuluma kuyo. Uthi ke lo muntu mina ngiyumshumayeli kababa mkhulu. Njengoba ngiyumshumayeli kababa mkhulu njena ngize kuye ukuthi ngizokutshela ukuthi khona umuntu ofuna ukukubulala. Kodwa lo muntu ofuna ukukubulala uhlangene nomzukulu wami. Manje kugijime mina ukuthi ngizokutshela lento ngoba uthi okokuqala akakho umuntu ongakwazi ukukubulala wena ngoba wena uyathandwa ezulwini, uNkulunkulu uyakuthanda. Uthi noma ngabe ulokhuza noma ngabe uthandaza kuyalalelwa kuziwe ukuthi uthini ngoba uyathandwa ezulwini. Kodwa nginovalo lokuthi uma ngase kwenzeke ingozi noma ngabe nganhloboni bise ithinta lo mzukulu wami ngingaxoshwa ezulwini. Kusho lo muntu. Lokhu kukhuluma angazi noma kwakunzi ukukhuluma kokuthi vele kwanqunye kwase kuvele kunqunye ukuthi ngoba ngohola ibandla noma kwakunqunye ukuthi kwakwenziwa ukuthi vele ngikholiwe ngoba ngangivele ngikholiwe ngihlale ngithandaza. Kodwa yakhulunywa le ndaba ngayilalela le ndaba ukuthi uyalalelwa uma uthandaza. Nanto igama elangithinta ukuthi uyalalelwa uma uthandaza. La ngithinta igama elikhulunywa ubaba ilanga lokuthi uma ungathandazi awaziwa ezulwini. Uma ungathandazi awaziwa ezulwini. Ngakho ke njengoba ngike ngasho ekseni njengamanje alikho ibandla emhlabeni, uma ngithi emhlabeni I mean emhlabeni, elifana naleli bandla. Ngoba uNkulunkulu uthema ehla ezulwini wehlela kuleli bandla. Importance yalo ukuthi njengamanje na uNkulunkulu uthema ehla wahlela kuleli bandla. Njengoba ngeke ngasho ekseni ukuthi uma ufunda ku-Exodus 23 verse 21 ithi uthi uNkulunkulu le ngilosi enginithuma nayo ningayicasuli ngoba igama lami likuyo.
igama likaNkulunkulu lisengilosini ngoba iphethe umyalezo kaNkulunkulu. Njengoba iphethe umyalezo kaNkulunkulu, ayikho into okufanele ukuthi i-concentration yethu yedlule lokho. Uthi ubaba ilanga ngelinye ilanga ishumayela uthi abantu ababehamba nomprofeti babehlupheka ngoba babehamba noNkulunkulu. Uthi-ke ubaba ilanga uNkulunkulu babehamba noNkulunkulu ngoba ubaba wayehamba noNkulunkulu. Njengoba silapha njena sihamba noNkulunkulu. Make no mistake about that. Sihamba noNkulunkulu ngoba sihamba nengilosi. Ingilosi usho kahle uNkulunkulu ukuthi ilokhuza yonke into yayo uNkulunkulu ukuyo. Sihamba nengilosi. Into engenzekileyo yagcina kwaIsrael ukuthi abantu balapha emhlabeni behambe nengilosi. But here sihamba nengilosi. Njengoba sihamba nengilosi ke lapha kufanele sazi ukuthi we are not free. Kade ngikhuluma ekseni ngitshela ngithi njengoba sinomkhokheli njena ingilosi akupheli insuku ezintathu ingaba ingekho. Kodwa ukuba nengilosi uyakujabulela for the purpose of safety. Ukuthi uma unengilosi uyeza ukuthi uba nesibindi sokuthi ayikho into ezongithinta. Kodwa futhi ukuba nengilosi kuyimpilo elikhulu ngoba ngaso sonke isikhathi uhlale usolwa. Yabo. Sonke isikhathi sihlale sisolwa. Ingilosi ukuba ngcwele, ukuba pure akusiyona into elula. Ngoba yonke into uma ingilosi ibeka into yasezulwini. Ningathi nisinile nisine kahle ingilosi ifike ithi lokhu kusina lokho ngake nganitshela ukuthi yathi ingilosi uma senisina kahle ningasa thimani sina igubhu ni lokhuze nigijimise nisina kahle nilandele irhythm yasezulwini. Noke nithi niyasina nizo senivunyelwa abantu basezulwini. And the question is ula emhlabeni uzoyazi kanjani irhythm eyayikhona ngesikhathi sika baba mkhulu ukukhona manje. And all the time we have to struggle ukuthi ubuke ukuthi ubaba mkhulu into ethize wayenza kanjani, ezulwini into ethize yenziwa kanjani, ezulwini into ethize yenza sengone kuphi manje, yonke into yasezulwini it needs to be 100% perfect. And uma thina singakayazi leyo nto, singayazi perfection, sisafana na wonke amakholwa, that is a problem. Ngoba we are a pilot project yokuthi umuntu uba kanjani ngwasezulwini esemhlabeni. We are the pilot project. uNkulunkulu uzokwenza i-pilot project ngathi ukuthi umuntu uphila kanjani impilo yasezulwini emhlabeni. Lento bengiyikhuluma nolokhuza amadili engitshela ukuthi ingilosi yafike kuye yathi buyela kwaIsrael bese ufike wakha umbuso kaNkulunkulu emhlabeni njengoba kwasho uJesu ukuthi umbuso kaNkulunkulu awuze emhlabeni nentando kaNkulunkulu ibe semhlabeni yenziwe emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini. That lento ekhulunywa amadili ethi ingilosi yamtshela ukuthi akayenze is exactly lene bhekene nathi. Yebo. Ngoba sidinga ukuba sakhe umbuso kaNkulunkulu emhlabeni.
sifeze lento eyashiwo uJesu. Kufanele ukuthi umbuso kaNkulunkulu ube semhlabeni ngathi. Amen. Intando kaNkulunkulu yenziwe emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini, yenziwe yithi. Bonke abantu must look at us bese bebona ukuthi umbuso kaNkulunkulu unjani. Intando kaNkulunkulu yenziwa kanjani emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. And therefore we must strive ukuthi we strive for perfection ngokwasezulwini. Ningayiphathi njengabo bonke abantu. You must not ukuthi ulapha kube khona into yasemhlabeni eligugu kuwe ngaphezulu kwento ngaphezulu kwegugu lasezulwini. And lento engiyikhulumayo ngikhuluma into okufanele ukuthi ni practice, because without you practicing it angeke iexist emhlabeni. Singabantu bokuqala njengamanje okufanele ukuthi umbuso wezulu bubukelwe kithi ukuthi unjani. Noma imuphi umuntu okholiwe oyazi indaba kaNkulunkulu kufanele ukuthi ebuze kithi ukuthi ezulwini kuphilwa kanjani, because sihleli nengilosi. She has explained everything to us. She has explained everything. Ayikho into ongase uyibuze yasezulwini ngaphandle mawuzobuza izinto enganamsebenzi zasezulwini. I don't mean ukuthi ufanele wazi ukuthi namhla ezulwini kwenziwani nani. Kodwa ngikhuluma ngento ezokwenza ukuthi wenze uthi mawuyenza ibe yisono, uma ungayenzi ijabulele uNkulunkulu. That is what I mean by izinto zasezulwini. Angikhulumi ngokuthi ezulwini uJesu mkhulu kunoshembe o ezulwini ubabila ngamkhulu kunobaba mkhulu. No, lezo zinto has got nothing to do with me. Kodwa uma ungibuza ukuthi ukuze ungene ezulwini kufanele wenzeni, that is something which has to do with me. That is something that has to do with me. Ukuthi uma ngabe ufuna ungena ezulwini kufanele wenze njani. Uma ngabe uwenza ukuthi nokuthi lokhu kuzoba ingozi kanjani kuwe. That is what I am given to explain to you. Ngakho ke ngithi into yokuqala okufanele niyazi ukuthi sikholwe ngempela, sifune ukukholwa. Kodwa ukukholwa okuhle ukuthi uqala susa izono kuwe, yiba umuntu opure. La kuleli bandla uNkulunkulu uyesatshwa. Kuleli bandla uNkulunkulu uyesatshwa. And uNkulunkulu uyesatshwa ngokuba ungazenzi izono. Uma ethi uNkulunkulu ungaqonywa, ungaqonywa. Uma ethi uNkulunkulu ungaqomi, ungaqomi. Uma ethi uNkulunkulu ungaphuza utshwala, ungaphuza utshwala. Uma ethi uNkulunkulu ungayikobhula, ungayikobhula. Ngoba ufanele ukuthi ngawe kubonakale ukuthi impilo yasezulwini ingaba khona emhlabeni ngawe. Ngoba abantwana bayingcwele siyahamba sezulwini. Amen. Siyahamba sezulwini. Singahamba lapho sezulwini. Kodwa akufuneki ukuthi ube isilima. Akufuneki ukuthi ube isiwula. Usebenzele ukuyolahlwa usula. Let us not be fools.
And let us not be fooled. Ukuthi uthi usula ususezulwini bese usebenzela ukuyolahlwa. Ukuqonda kwethu ngendaba kaNkulunkulu must be the highest kunabo bonke abantu ngoba uNkulunkulu wehlele kithi. Lento esiyaziyo ngendaba yezulu akakho umuntu emhlabeni oyaziyo. Akekho. Lento esifilayo ngendaba yezulu akakho umuntu emhlabeni oyifilayo. Akekho. Noma ngihleli mina endlini ayikho into engiyicabangayo, ayikho into. Manje ngidlile. Into engicabanga kuphela ukuthi uNkulunkulu umenzelani. Ngoba ngiyazi ukuthi uNkulunkulu uyangithanda. Ngiyazi ukuthi uNkulunkulu uyangethemba. Yabona uma umuntu ekuthanda, umuntu ekwethemba, nawe all the time you want to impress him. So impilo yami njena ekhona manje is how to impress God. And understanding yami iyazi ukuthi ngelinye ilanga ngohlangana noMose. There are very few people abazi ukuthi ngelinye ilanga bohlangana noMose, but I know ukuthi ngelinye ilanga ngohlangana noMose. And mangihlangana noMose uyoza kimi efike engiqhawe. Ethi mntanami konke lokhu engakufundisayo bathe abantu sebekulahlile ngawe ngabuye igama lami kwakhulunywa ngale emhlabeni positively. I know that. Ngiyazi ukuthi ngelinye ilanga ngiyohlangana noJesu. uJesu uyoqhamuka engiqhawe ethi mntanami kwathi sengilahliwe kwathiwa ngichitha umthetho kaNkulunkulu kwasho lokho kodwa wena wafike wangimela wabafundisa abantu ukuthi ngitheni. Ngiyazi ukuthi ngelinye ilanga ngohlangana nobaba mkhulu umprofeti. Ngothi mangiza ubaba mkhulu ubaba mkhulu uyojabula kakhulu ngoba ngwakwethu. Amen. Ngiyazi ukuthi ubaba mkhulu ngihlangi sengiza kuyo uyojabula ethi hawu mntanami wazwa. Lithe igama lami seliphelile emhlabeni sekukhulunywa lokhu ngami wena wafika wangimela. Ngawe kwakhulunywa ngami emhlabeni. Ngiyazi ukuthi ngelinye ilanga ngohlangana nobabilanga wayesabe kangaka nje kodwa ngalolo suku uyongixawo. Can you imagine uqola ubabilanga ukuthi awumazi? Angazi noma ngiyaphapha yini. Ngoba kwakuyisimangaliso somuntu angazi ukuthi uma ungasuqhawula ubabilanga ngathi ngaba into. Kwakuyisilwane somuntu. Kodwa noma engangiqhawulanga uyosho ukuthi ngiyabonga mntanami. Ethi ngithe mangikuthuma ngithi vuselela ivangeli lika baba mkhulu wakwenza lokho successful. Amen. Ngiyazi ukuthi ngelinye ilanga ngothi mangiqhamuka ezulwini ubaba inyanga yezulu ehleke yedwa. Ubaba ezulwini ethi izinhle. Ethi kodwa mntanami umele bathi noma sebengithuka sengithuka ngisho zingane zakwashembe ngithuka yibo bonke abantu wangimela. Nami ngosho ngithi fanele ngene njengoba ngikhuluma nje namhlanje ngithi ngikhuluma noMose, ngikhuluma noJesu, ngikhuluma nobaba mkhulu, ngikhuluma nobabilanga, ngikhuluma nenyanga yezulu ngithi makhosi ezulu ngicela ukuba ninginikeze isikhathi ngikhuluma indaba yenu. Amen. Ileyo nto engicelayo ngithi ulokhuza uHezekiya wathi ma uNkulunkulu esethi uyambulala waguqa wathi uHezekiya kodwa Nkosi ngikwenzile ukuthi usongangibulala kalula nje.
wathi uNkulunkulu uthi-ke ubaba ilanga wathi mayebheka uNkulunkulu wabonke zonke lezi zinto ezikhulunywa uHezekiya ziyiqiniso. Wayesethi sengunikeza 15 years more than iminyaka obuzophila. And I'm saying the same thing. Ngithi Mose Nkosi yezulu, Jesu Nkosi yezulu, Baba mkhulu Nkosi yezulu, langa malanga Nkosi yezulu, nyanga yezulu Nkosi yezulu, nginimele lapha emhlabeni. Yonke into yenu enaniyisebenzile ithe isifile emhlabeni ngayivusa. Ngakho ke ngicela ukuthi ngani ngiphile isikhathi eside beningibekele sona, futhi ngiphile ngithi mangiphila ngikwazi ukusebenza ngoba angifuni ukuthi ngiyishiye lento ingavuthini. Amen. Nani ningithandazise ningicelele uNkulunkulu. Ngoba uma ngicelelwa yinina uNkulunkulu ngizophila isikhathi eside noma bekufanele ngisheshe ngife, kodwa uma ngithi uNkulunkulu ngineze insuku ezanele ngikwazi ukuyikhuluma lento ngoba uvalo lwami ngendaba nokufa, kodwa uvalo lwami ukuthi ngife ngingakayiqedi lento. Ngoba nginovalo ukuthi uma ngifa ingakavuthwa kothi mase ngihamba bese ingaqhubeki. Ngiyazi ngoba ngihlala nengilosi, ngiyazi ukuthi kuba ukuhlungu kangakanani ukuthi ubone into oyiqalile ifa. Ngiyazi, ngitsheliwe lento, ngitsheliwe ingilosi. Mangithi njena ulokhuza umprofeti uMose uyajabula. Ngisho ngoba ngazi ukuthi ngenkathi ifa lento uphatheka kabi, yayisitshela lokho ingilosi ukuthi uyawuphatheke kabi kodwa ungazi ukuthi lento uzoyilungisa kanjani ngoba awusekho emhlabeni. Uma bethi abantu uJesu wathi noJesu uphatheka kabi ngoba akasekho emhlabeni. Akasenawo amandla ukubaphikisa ukuthi hayibo angizange ayisho leyo. Nobaba mkhulu mangabe sebemkhulumela besho yonke into uphatheka kabi kodwa ayikho into ozoyenza. Nobaba ilanga ingilosi yafika kimi yathi uthi ubaba ilanga ngikutshela ukuthi noma yini abathi ngayikhuluma ephambana neyasho baba mkhulu uyothatha leyo eyasho baba mkhulu. Kusho ingilosi ngoba ayikho enye indlela ubaba ilanga ongakhuluma ngayo ngaphandle ukuthi ekhulume through ingilosi. Ayikho. And ayikho enye indlela ingilosi engakhuluma ngayo nani ngaphandle ukuthi ikhulume through me. Yabo. Umuntu obelapha ngesidumbu wayesefa. Inature iyamnqabela ukuthi ebuye bephakathi kwethu ebonakala. Inature iyamnqabela lo. Umanje eke wabalapha ngesidumbu ngeke ezekwazi ukuthi ebuye ngesidumbu ebonakala. That's why ubaba ilanga ethema ethi uyabuya wathumela ingilosi ngoba ingilosi ayikazi bekhona lapha ngesidumbu. So ilife yengilosi ayifani nelife yomuntu obesemhlabeni wayese efa. Umuntu osemhlabeni uyabona ingilosi uyakwazi ukuthi uyithinte naye uyakwazi ukuthi uyithinte. Kodwa umuntu osewafa ngeke evele kube lula ukuthi ekwazi ukuthi efike kuthinte. Ngakwazi umuntu osewafa ukuthi kuthinte. Kodwa ingilosi ngoba ayikaze ibe semhlabeni uma ngabe umuntu osekuvunyelwe ukuthi kuthinte, ingilosi iyakwazi ukukhuluma nawe yenze yonke into, ithathe noma yini, ihleke nawe, ikubambe, yenze yonke into ngoba ayikaze ibe semhlabeni, ayinawo umzimba owakwaba semhlabeni. Kodwa uma akakho umuntu ongafa bese buye lokho kusho abantu ukuthi wobuye uJesu umbhedo nje ngoba something will never happen.
It will not, because waphila emhlabeni wabasenyameni ngeke ezebuye ebe umuntu. Ngisho baba ilanga ethi yobuya akakwazi ukuthi ebuye eqhamuka ubaba ilanga nje ekhulume nani ehambe phakathi kwethu. Such thing does not happen. Ngisho lento kuthiwa incarnation uzala omunye umuntu. Kodwa akakwazi ukuvela eqhamuke yena nje ebuye lokho. Ngisho incarnation ayikwenzi lokho. Uma uzobuya kuzala omunye mhlawumbe bese ubuya ispirit sakhe singene kulowo muntu ozalwayo, but not here. And that is a mistake amaKristu ayifundisiwe angayi-understand. Ukuthi not even in the way of incarnation into enjalo engenzeka noma ngendoda kunzima ukuyayazi ukuthi even incarnation ayikwazi ukuthi ivele incarnation umuntu uyazalwa bese kuthiwa lo muntu olana waba khona. Hayi ukuthi ungavela uqhamuke emafini njena uzokhonza lapha. It's a dream which will never come true. It's a dream. Kuthi khona isikhathi lapho qhamuka umuntu emafini, and unfortunately lo muntu abamkhomba abakhomba umlungu. Is not even uYeshua lo wayela emhlabeni. No. But ke angikho lapho. Ngisekuthenini kufanele nazi ukuthi even if you are few, but new great one ezulwini. Amen. And as great one kufanele nifunde indaba kaNkulunkulu ngoba kade esho nje umshumayeli ukuthi lapha ekhaya akumenyezwe. We don't shout here because sihamba noNkulunkulu. We don't shout. Lapha everything must be clean because sihamba noNkulunkulu. And if you doubt that, then it's very unfortunate. Lapha sihamba noNkulunkulu. Ukuthi nina animboni kodwa lapha sihamba noNkulunkulu. Uma sihamba noNkulunkulu senzela ngelinye ilanga imfundiso yethu is not imfundiso yasemhlabeni. Kodwa imfundiso yokuthi ngelinye ilanga siyoya ezulwini sifike sihlale noNkulunkulu. Ngofa gingenani mina ngetosomi ngofa Songe
Uthini uShembile? Uthi hayi umsaka Jehova. Ngami mina ngedwa bengafanele okhukhwini la. Ngithanda leli verse lithi namhla sengicambalele kanye nabangcwele abamagama alotshiwe ebusweni babo. There's only one thing engakwenza ukuthi ngelinye ilanga uyithole usucambalele nabangcwele. There's only one thing engelinye ilanga oyoyibona usuhleli noMose, usuhleli noJesu, usuhleli nomprofeti, usuhleli nobabilanga, usuhleli nenyanga yezulu, ukuthi la emhlabeni uhambe ngokuqoqa. Ukuthi lapha emhlabeni usenyanye isono. Ulwele ubulungu. Ulwele uhamba ngendlela kaNkulunkulu. And leyo nto leyo ayikho complications kuyo. It's just a matter of ukuthi uyimisele ukuthi lempilo ngiyiphile, ngiyeke yonke impilo enganamsebenzi, ngiphile impilo enendlela eyoyikufaka ezulwini. Niyangizwa njini? Asizame ukuphila impilo enendlela ekhanya. Ungathi mangabe sehlukana nomphefumulo, uhambe uyathola ususemnyameni. Awusazi ukuthi. Njengoba sikholwe nje sihambe siyayithola sesehlulwa yithuba. Kodwa siyazi indaba kaNkulunkulu. Isho njalo ingilosi lithi. Yathi sengifundisile, seniyayazi indaba kaNkulunkulu. Ngakho ke indaba kaNkulunkulu itshele nabantu. What a fortune. What a fortune. Isho njalo ingilosi lithi. Seniyayazi indaba kaNkulunkulu, sengitshelile yona. Ngakho ke le ndaba kaNkulunkulu itshele nabantu ukuze bevikeleke. Ngoba uSathane njengamanje na unamandla amakhulu. Uma ungahamba usondele uNkulunkulu uyoyithukusa usesihogweni. Abantu badukile bantwana basephakameni, baduke ngendlela engachazeki. Izinto ezenzeka la emhlabeni uzuthi ngempela kwenzeka, ngabe kwenzeka nini? Kodwa ke thina esimbonile uNkulunkulu, thina esifundisiwe ngoNkulunkulu, asingayihaheli into ekugcineni esa umuntu esihogweni. Inkosi buselokho ngizweni. Amen. Inkosi busephama kwezwe. Amen. Shabelela khathi noma iliphi iculo.